Ngithini la? Aha, ngithini mina la? Uma ngale ndaba leya yalo Ramaphosa oyinja lo Ay. ofuna ngase South Africa usivalela izinto Akekho labo ey'ngamashamba. kulabo president bobabili. Kehla nalo nalo Ramaphosa. Igenge efanayo abayiqhenya ngokuhlukumeza umuntu omnyama wase South Africa. Akekho noyedwa kulabo president. Abona bonke abana weqhenya. Omunye uthi kuze kube uJesu bephethe. Omunye uthi noma bethanda bengathanda. Ungasho kanjani labo president abayiqhenya kanje ngathi sibe silam sidlala ama foreigner kanje silambile nama drug dealer konke kugcwele kunje. Uyisosahlupheka mfethu la eSouth Africa. Nakho uJesu akabuyisa phethe futhi ANC. Uyabona uJesu, uyabona ngempela ukuthi hayi babeqinisa ukuthi uphi uJesu ngendlela ababonisa ngayo izinto mfethu lapha eSouth Africa asikwazi ukuphila. Manje ubani ongcono kubabili? Ya, yonke nje lento kufuneka ivele iphele, kodwa isikhathi sayo sesisondele sekupheleni ngoba manje eyi badlale ngathi kakhulu. Nala ma-drug dealer-ke la badila nawo uhamba nawo ngani ngoba ngikhulume ngomvangeli nge-drug dealer yabo le ngikhuluma ngaRamaphosa ukuthi wopresident uRamaphosa nalo Gedla abantu abaziqhenya ngokungcola, umuntu ayiqhenya ngokungcola. Uyazi ukuthi ukungcola kaZuma kwaziwa akudumile ngoba kuphilile. Yini edala kungadumi? Uphela kupresident o-empty kakhulu ekhanda, ngoba yena yonke into bebentshontsha kuphela, akakho akukho okwenziwayo. Udale bonke abantu baba siyaqala udale nje bonke abantu baba ney'moto ey'nkulu basishayisa emgwaqeni sibanzi asisakwazi ukuhamba. Bonke abantu baney'moto ngoba vele usayine nje uma uhamba uthi uyokwenza into ethile uhamba uyithengele imoto. Eyi, upresident obule obule ngakho udume ngakho bemthanda ngalokho abantu ngoba uthathe yonke imali vele akunike uhamba nawe ukhuluma ngemali le eDubai nezambudla zakhe lezi zeyifebe zakhe. Hayi. Izambudla. Hawu, uma ingane ibizwa ngesambudla usuke ibole kakhulu vele isibole isambudla igolo lakho sokuyisibuzo. Uyabona umuntu eh labantu kwagama lakhona igama lakhe amagama akhona axakile ayishekisa. Okunye hawu isambudla. Imbuhlu seyimbuhlu ithesha. Kodwa senze eSouth Africa saphathwa yizibi kanje. Isambudla lesibongo sale ndoda eshade nayo. Oh, isambudla ilokhuza yena siphela inkani. Suke sokuphela inkani. Uphenduka isambudla. Hayi, isambudla kusuke sekuyiphungane kodwa ahambe sidlala ngabantu. Hayi, msaka.